Hayi, siyazi izindaba wengane zakwethu. Siyazi izindaba. Kunento engididayo la. Njengoba lokhu kubhizi umkhwanazi ekhipha iy'ndaba zabantu, abantu bonke, zonke iy'gebengu manje besingazazi ziyavela. Bakithi. Nisho ukuthi umsholozi akasaveli nakanye nje. Ngani nathi uyisigebengu wathi uyisigebengu. Akusekho nje nakancane nje la kwethinteka khona nje sale kancane noma nje engasavelanga. Uma evele nje ngekhanda lakhe nje athi. Noma engasavelanga konke. Hawu kahle ngane noma kuvela isandla ke. Uma kuvele nje isandla sakhe uthiwa cha nasi isandla sakhe siyasibona. Isikamsholozi. Akusaveli ngisho okuncane nje ngane zakwethu. Hawu kahle noma ke kuvela izibuko zakhe sithi masithi. Kuthiwa zibuye kamsholozi ziyavela. Angivuye bekuthiwa isigebengu. Nayibona igebengu ukuthi obani. Nayibona ukuthi makuthi iqiniso uyalimela uzoyizwa lento engishoyo. Nayibona igebengu ukuthi obani. Umsholozi isigebengu, umsholozi wani uthula amagupta. Ngaboshwa nganazi igebengu iboshwa, nazi ikhiphana zodwa. Umsholozi ikhali, iFrance, umsholozi umuzi. Kusho ngani? Nazi igebengu ikhiphana kasaveli. Hayi ngaze noma vele nje ngekhala sithi masithi. Thwena lela khala leliya siyalibona likamsholozi. Noma engasavelanga wonke. Kusho mina macece. Noma kuvela ikhanda lakhe sithi masithi hayi le yampandle kamsholozi siyayazi. Lutho nje. Ngikudlala ngathi nina futhi lamaqiniso awakaphumi kahle. Angathi nina nithintana amaqiniso. Futhi amanga la saphuma njengamanje. Amaqiniso la niwadingayo nina.